Enye into esenza ukuthi singasehli emakhaya la sizalwa khona uma kunguDisemba yingoba sithi sehliswa yitekisi e-taxi rank, nivele nje nithi niceda ukusibingelela nibe nikhomenta ngokuthi hhayi, Thokozane udliwa yini eGoli wehla kangaka emzimbeni? Ngizathi hhayi no, ngiyajima vele ngifuna ukwehla emzimbeni. Uthi wo, okay, heyi kodwa mani lo mzimba walo Disemba ophelile uyakuthanda yonke. Heyi, njengoba wehlile nje emzimbeni, Thokozane ubojima ubuye nganeno. Ngingazi nokuthi ungenaphi ukuthi ngiyehla noma ngiyageyina na emzimbeni. Ngizathi ngisahamba boma wena engidibana nabo ngisindwa isuitcase ngekhaya, babe bangibuza ukuthi hawu Thokozane sokhulile intshebe engaka. Ngithi hawu ngiyabonga mama, hayi kukuzama nje, nami sengiyaphendula ngoba kumele ngiphendule, kodwa nje ngiyazi ukuthi leyo nto leyo kuzinto engingayisho ngokukhula kwami. Phela ngikhona ukukuvimba ukukhula futhi nje angina control ukuthi-ke intshebe ikhule kangakanani. Kodwa bomaweni bazochubeka nokukhuluma-ke ezinye izinto abangibuza zona zibafuni nokubafuna. Uzozwa bangibuza ukuthi manje awungitshele umakoti sombona nini njengoba sokhule kangaka. Kodwa nina nihlala nabo mihla namalanga, bomakoti aninabo, kodwa abanibuzi leyo nto, bayobuza mina ngizibuyele eGoli kuyophanda. Kanti enye into esingayithandi ngisho nakubontanga bethu esikhule nabo indaba yokuthi nisibuze ukuthi manje usebenzaphi, uhlalaphi? Heyi, hayi no, hayi kuyasho ukuthi la usebenza khona babhadala kahle, ngibona imoto yakho uyithenge nini? Njengoba uthi uyithenge kuloyo nyaka kusho ukuthi usayibhadala. Awu ngithi ngingaphendula yonke leyo nto, umuntu abone ngoba ngiyamphendula gcine afuna nokwazi izinto ezihlangene nami ngco, into eyipersonal. Umuntu uyongibuza ukuthi manje awungitshele usonabantwana abayingakhi? Hayi shuthi ngasikudala uyolobola ne. Ungenaphi wena lapho? No, ngiyothi ngiceda kubeka isikhwama ekhaya ngibingelela, ngithi nje ngiyaphuma ngilule iy'nyawo ngiye esitoro ngibingelela umakhelwane, ngiyobuzwa ukuthi hey manje uphindela nini emumva? Naleyo nje ingicake ukuthi hawu uhlangana ngokuthi ngibuyela nini emumva ngoba ngidli iphalishi lakakho.